To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Indaba eyiqiniso. Umuntu kumele aqaphele inkonzo akhonza kuyo kanye nendoda kaNkulunkulu oyilandelayo. Indaba okumele ifundwe. Igama lami nginguChidubem Oku. Ngingumfundisi, kodwa ngimphoxile kakhulu uNkulunkulu. Angazi nokuthi kumele ngiyiqalephi indaba yami. Kufanele ngikutshele iqiniso. Ngeke ngisho ukuthi ngibiziwe noma cha. Ngangiwuthisha kaSonto Skole enkonzweni yami iminyaka ewu9 eKaduna. Ngonyaka ka1999 ngaholeleka ukuthi ngiqale noma ngisungule ibandla. Kodwa ngenxa yezinto esezengehlele endleleni, kunzima ukusho ukuthi ngangiholwe nguMoya oNgcwele ukuze ngisungule ibandla. Ngo-2008 kwaba nzima ukukhula ngomoya nasezintweni ezibonakalayo. Ngangibona amabandla amaningi ayisunguleke emva kwami enezinto ezinhle eziningi futhi eqhubekela phambili. Ngaleso sikhathi ngangingazi ukuthi kumele ngenze kanjani. Kwathi emva kokubonisana nomkami ngahamba ngayobona umsunguli noma umphathi webandla elalisungulwe emva kweminyaka ewu7 kwelami, kusho ukuthi ngo-2006, ukuze ngimchazele ngalesimo ubuso nobuso. Kwakungenanqubekela phambili empilweni kanye nasebandleni. Ebandleni abantu babeke bafike ku200, kuthi emva kwesikhashana bagcine sebewu50. Kwesinye isikhathi babekhula bafike ku150, baphinde behle babe u40. Ngaya kuye ngoba ngibona ibandla lakhe likhula ngokushesha. Ibandla waliqala ngo-2006. Kuthe makushaya u2012 kwabe sekunabantu abawu11,000 ababekhonza ngamasonto, futhi wayethola imali eningi egibela izimoto eziphambili ngisho nezakamuva ezifikayo. Wabe esethembisa ukungisiza. Wabe esethembisa ukungisiza kule nkinga engangikuyo emva kokulalela udaba lwami. Wathi ngidinga ukuthola amandla futhi lokho kuzodinga imali. Kumele ngibe nesibindi nenhliziyo eqinile. Wabe sengibuza ukuthi ngabe nginaso yini isibindi. Ngathi nginaso. Kuphela mangabe kungeke kube khona ukubulawa komuntu. Wangibuza kwaze kwaba kathathu ukuthi nginaso yini isibindi. Ngangilokhu ngiqhubeka nempendulo eyodwa. Waphinde wangibuza ukuthi ngabe ngifuna amandla angaphindekile noma aphindeke kabili. Ngabuza ukuthi yikuphi okungcono. Wathi amandla aphindeke kabili. Kodwa lokho kuzobiza imali eningi. Kuzothi mangabe sengiwatholile ngitshelwe ukuthi kumele ngiwalawule kanjani nanokuthi ngibuye ngiwavuselele kanjani lamandla. Ngaleso sikhathi ngathuka ngase ngibuza ukuthi ngaba kunamhlatshelo nakuvuselelwa makuvuselelwa. Wathi cha, izinto ezidingekayo ukuvuselela izinto ohlale uzenza empilweni, ngakho ungesabi. Wathi angihambe ngiyohlanganisa imali engu350 nairas, ngokwase-South Africa u4,669 rand 33 cent, okwakumele ngiyiboleke kunkosikazi wami. Osukwini olulandelayo ngayihambisa imali. Wangitshela ukuthi mangihambe ngiyolungisa ukuze sizosuka eLagos
nasePort Harcourt. Ngabe sengilunga. Sathatha indiza sisuka e-Abuja siya eLagos ngalo lolo suku. ELagos safikela endlini yezihambi yebandla elikhulu. Kwathi ngo-11:30 ebusuku saphuma ngemoto ekhethekile saya ngasolwandle. Sasingasogwini lolwandle. Ngamuzwa ekhuluma ulimi engingalwazi. Wase ethi, emanzini kuzophuma owesifazane. Kumele ngikwenze konke angitshela kona. Emva kokusho lokho amanzi anyakaza. Kwase kuphuma umuntu oyinhlanzi ngenzansi. Umholi wathi ngingasabi ngoba ngeke angilimaze. Umami wata. Ngoba ngeke angilimaze umami wata, kusho ukuthi igama abizwa ngalo. Ngabe sengime isibindi mangabe sengimbona. Wathi mayeqhamuka ekupheleni kwamanzi, isingenzansi sakhe sasiyinhlanzi. Amehlo ami anamathela kwesingenzansi sakhe. Kodwa uthe mayesondela, isingenzansi sakhe saphenduka saba esomuntu. Wabe sesondela kimi engicela silale. Lokho sakwenza phambi kwakhe umphathi. Masiqeda ukulala, wabeka isandla sakhe esithweni sakhe sangasese. Wenza uphawu lwesiphambano esiphongweni sami naphakathi nesandla sami. Wase ethi, senginikeziwe amandla futhi ngizowubona umehluko. Wabe sesuka kimi waya kumphathi. Wafika wakhipha isiphambano segolide kanye nomgexo esiswini sakhe. Wakufaka entanyeni kamphathi. Umphathi wabe semnika imali. Wabonga kumphathi umami wata wasebuyela olwandle. Ngaso sonke isikhathi ekwenza lokhu wayekhuluma ngesiNgisi yena lo mami wata. Kwathi emva kwesikhathi sesibuyela egumbini lezihambi endlini yokukhonzela, umphathi wathi kumele siye enkonzweni yalo lelo bandla ngoba kwakunenkonzo yasebusuku. Sathi masifika khona nganikezwa ithuba lokushumayela khona. Ngathi nje mangiphakamisa izandla ngimile ku-althari, ngabona abantu bewa phansi, abanye babeshayisa kwabanye. Ngaba namahloni kakhulu mangibona kwenzeka ngaleyo ndlela, ngoba ngicabanganga ukuthi amandla emami wata sengabonakala ngokushesha okungaka. Emva kwenkonzo yobusuku bonke sabuyela egumbini lezihambi. Umphathi wabuza ukuthi ngabe ngijabulile yini ngamandla abonakele. Ngathi yebo. Wabe sethi kumele ngihambe ngoba kumele siye ePort Harcourt ngabo lobo busuku. Kwathi ntambama ngisalele, leyo mami wata engangilele nayo ngasolwandle yabonakala kimi ephusheni. Yangitshela ukuthi ukuze ngikwazi ukugcina nokuvuselela lamandla kumele ngilale nentombi engakaze ilale nomfana inyanga nenyanga. Lokho kwangenza ngangabe ngisakwazi ukulala. Ngabe sengiya ekameleni lokulala likamphathi ngiyomxoxela ngaloko engikubonile nengikuzwile ephusheni. Wathi akunankinga. Mangibuza ukuthi ngizozithola kanjani izintombi nto. Wathi uzongisiza ukuthi ngizithole, kodwa kumele ngikukhokhele lokho. Eqinisweni mpostoli, emuva ngase ngifuna ukuphuma, kodwa ngibanga nesibindi sokuthi ngisho noma ngiphume. Ngesikhathi ngisogwini lolwandle, ngangibona abafundisi abaningi belethwa abaphathi babo. Kwakunjengesiko. Kwakuba nomfundisi omdala olethe omncane. Ngiyakholwa ngamunye kubafundisi abadala wayenemami wata ayehlobene nayo, ngoba ngabona amamami wata aze afika ku-10 eya kubafundisi abancane.
Ebusuku sasise airport yangakithi eLagos ukuthatha indiza ezolibangisa ePort Harcourt. EPort Harcourt safikela egumbini lezihambi kwenye indawo yokukhonzela. Kwathi phakathi nobusuku saphuma salibangisa kwisakhiwo esikhulu sowesifazane okuthiwa u-Eze Nwanyị. Ngaphakathi kulesakhiwo kwakunezindlu eziningi. Sathola abafundisi abaningi lapho, ngisho nabasunguli bamabandla. Kwathi mangabe sekufika kimi, umphathi wakhokha imali, wachaza okwakumele kwenziwe kimi. Mangiya egumbini ngamangala ngathola umuntu wesifazane. Ngithe ngisamangazwe yiloko ngazithola sengiphezu kwakhe lo wesifazane, phezu kombhede owawusegumbini eliseduzane. Empeleni nje angikhumbuli ngafika kanjani kulowo mbhede. Ngalala naye ngaphinde ngancela amabele akhe. Emva kokulala naye wakhalisa okwesilwane. Wase efaka okuthile emehlweni ami. Ngase ngiqala ukubona izwe lomoya. Ngabuye ngakhuluma futhi nabantu bakomoya. Emva kwaloko wanginika ibhodlela eline-olive oil elibizwa ngokuthi yenza njengokusho kwami. Wathi ngalo bonke abantu abasebandleni lami bazokwenza konke engibatshela kona. Waphinde wanginika elinye futhi ibhodlela le-olive oil elibizwa ngokuthi ukubona konke. Wathi ngalo ngizobona ekujuleni izimfihlo zabantu. Wanginika elinye elibizwa ngokuthi amafutha okuphumelela, ukuze abantu bathole impumelelo ngomthandazo. Ekugcineni wanginika amanye amabhodlela amabili e-olive oil. Elokuqala amafutha okudonsa isixuku. Elesibili lona libizwa ngokuthi thinta alandele, elalizosebenza ukuyenga abantu besifazane, ikakhulukazi abaseyizintombi ngoba ngizolala nabo, kanye nabesifazane abashadile ukuvuselela amandla ami. Wathi kumele mangiqeda ukulala nomuntu wesifazane ngiyoshumayela ngingagezile. Wabe sengibopha ngesifungo esiyimfihlo. Ngabo lobo busuku sabuyela lapho esifikele khona. Umphathi wathi mangizigcobe ngothinta alandele. Sase siya enkonzweni yasebusuku. Sithe sahlele egumbini lezihambi nganikwa ithuba lokushumayela. Ngamangala kakhulu sengizithola ngiprofetha. Ekuseni kwathunyelwa izintombi ezimbili kumphathi. Enye wayidlulisela kimi. Sayolala nazo egumbini lezihambi. Okwangimangaza kakhulu ukuthi izintombi azibuzanga ukuthi sizisaphi nokuthi kungani sizisa khona ngoba yinto engajwayelekile ezintombini. Emva kokuhamba kwamantombazane, umphathi wathi manje kumele ungabe usashumayela ngempumelelo, uye ukukhuluma ngensindiso nangokulunga. Wathi futhi kumele uthumele izishumi kimi ukuze ngizobona ukuthi yingxenye engakanani engiyithumelayo kowesifazane ePort Harcourt. Emva kwesikhathi sasuka ePort Harcourt saya e-Abuja. Sabuyela emumva eKaduna. Ngathi mangiqala ukukhonzisa emva kokubuya, kwaqala ushintsho. Imali yeza kimi, isixuku seza enkonzweni, kwenzeka izimangaliso kungakapheli neviki. Abantu bakhululwa, abantu baqala baphumelela, nomoya wokuprofetha wafika ngendlela engingakaze ngayibona empilweni yami. Ngihlala ngilala nezintombi nabantu besifazane abashadile.
izinto ziqhuba kahle emndenini wami nasebandleni, futhi kule minyaka ewu-6 eyedlule. Kodwa sengifinyelele esigabeni sokungabe ngingasakhululeki ekwenzeni yonke lento. Ngike ngiphuphe ngizibona ngisha esihogweni. Ngike ngiziphuphe ngisesihogweni izikhathi eziwu-7 ephusheni elilodwa. Noma ngingaphaphama, kodwa uma ngiphinda ngilala kuqhubeka iphupho elifanayo. Senginokungalali ebusuku izinkathi eziningi. Ngibuye ngidlwengulwe nayile mami water engalala nayo. Ngalahlekelwa nangabantwana bami ababili ngendlela engaqondakali efanayo. Kulezi nyanga ezedlule ezintathu ngehlulekile ukuthola izintombi. Lokho kwenza amandla ami ehla. Ngifuna ukuphuma kuyo yonke lento, ngisho noma kungabiza ukuvalwa kwenkonzo. Sengike ngabonana nanomphathi wangitshela ukuthi sengiphuzile ukufuna ukuphuma kulento. Wangithusa ngokufa okungaqondakali. Uthi akunakwenzeka ukuthi ngingashintshela umami water no-Ezenwanyi ngoba sebevele bayingxenye yempilo yami. Ngamtshela ukuthi ngizozama konke okusemandleni ami ukuze ngiphume kule simo. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu ngikhulumile naye umphathi, kwafika amadoda amabili athi mangiyithanda impilo yami anginyamalale eKhaduna ngoba umphathi uwakhokhele ukuthi angibulale. Kwadingeka ngivale inkonzo ngihambe edrobheni emva kwamalanga amabili. Njengoba ngikubhalela njengamanje, anginalutho engikuthembile ngaphandle komnini mandla wonke. Inkinga ukuthi uNkulunkulu ubonakala eqhelile kakhulu kimi. Akukhathaleki noma ngabe ngimncenga kangakanani ngicela angenzele umusa. Ngiyazi ukuthi ngimonile, kodwa ngiyazi ukuthi unguNkulunkulu okunikezayo ithuba lesibili futhi. Ngike ngafunda omunye wemibhalo yakho ukuthi wayinqoba kanjani inkosazane yasogwini. Ngiyakholwa kakhulu ukuthi nguwena kuphela uNkulunkulu angakusebenzisa ukuze ungisize ngiphume kulolu sizi lwempilo engazifaka kulo. Ngisaba kakhulu ukuyozihlanganisa nanoma ngubani obizwa ngendoda kaNkulunkulu, ngoba baningi abasebenza ngamandla kaSathane ukwedlula abasebenza ngamandla kaNkulunkulu. Senginesikhathi manje kungasalaleki ebusuku. Kwesinye isikhathi ngizwe ngathi kunezinto ezikhona la endlini ezihambayo. Mnumzane, ngidinga usizo lakho ngokuphuthumayo, ngoba ngiyakholwa isikhathi siyangiphelela njengoba ukuhlaselwa ngombuso wasemanzini kuba nzima. Akekho omunye umfundisi oke wayidalula njengawe le mimoya yamanzi. Ngiyazi ngidlulisele imimoya eminingi kubantu abaningi. Ngifisa ukwazi okumele ngikwenze ukuze abantu bakhululeke kule mimoya emibi nekhohlakele. Phostoli, kulibhadi elikhulu ukuthi ibandla leNkosi uYeshua Mesiya selingaphansi kwemami water. Isibalo sabefundisi abasebenzisa imimoya yamanzi siyethusa, futhi abanye abaningi basaqhubeka nokuzinikela zonke izinsuku kulo mbuso okhohlakele. Nabo labafundisi baphinde banikele ngabakhonza nabo bengazi. Ngingakazilimazi kumoya ngale ndlela, ngangihlale ngizibuza ukuthi kungani abantu emabandleni belandela abafundisi babo njengezimvu. Kodwa manje sengiqonda kangcono.
Umbuso wamanzi usebenza ubusuku nemini ukuze unqobe ibandla. Okubuhlungu ukuthi ibandla lilele. Kulezi nyanga ezimbili ezedlule, ngithole ukushayiseka ngezimoto eziwu-4 futhi ngiyazi bafuna ukungibulala. Kodwa uNkulunkulu bengumsizi wami nethemba lami lodwa. Babulala abantwana bami ababili, manje bafuna ukubulala mina. Sengiyesaba ukuhlala ngedwa ngenxa yezithunzi ezithusayo engizibona ziqhamuka. Kunanezinto eseziqale ukuhamba ebuchosheni bami nasemzimbeni. Njalo uma ngiqala ngithandaza kuba khona umnyakazo oqalayo. Ngizwa kunomnyakazo ngaphakathi emathanjeni ami. Engikudinga kakhulu njengamanje ukuxolelwa ngumdali. Uma ngingathola uxolo lwakhe, angisenandaba noma ngingafa ngoba angifuni ngempela ukuya esihogweni. Umphathi ubelokhu engidukisa njengoba nabafundisi abancane bedukiswa ngabaphathi babo kanye nangabafundisi abadala. Mnumzane, ngiyazi umuntu ohlala ebhizi. Ngingathokoza uma ungathola isikhathi uthandazele lesimo, izinkinga zami, ufune nobuso benkosi ukuthi ngakusebenzisa kanjani ungisize ngiphume kule nto. Ngiyazi uma ngingaxolelwa ukukhulula kuzoba lula. Ngiyazisola ngokuthengisa ngokuphila kwami kule mimoya yamanzi. I-Ezenwanye ingumbutho onamandla kakhulu weMami Wata. Ngikulindele ukuzwa ukuphawula kwakho. Kubhale oyinceku kanye nawe enkosini, umfundisi uChidubem Oku. Nayi-ke impendulo kaMphostoli bazalwane wayibhalelwe incwadi. Uthi-ke yena, sengiyitholile le ncwadi ngafonela inamba ayenginike yona. Kwaze kwaba kathathu ngiyithola icinyiwe noma ivaliwe ifoni. Ngakusasa ngaphinde ngafona yangena. Owesifazane wayiphendula ifoni. Ngathi mangicela ukukhuluma noPastor Chidubem, ngatshela ukuthi ushonile engozini yemoto eyayenzeke ngayizolo. Ngavele ngamangala kakhulu. Ngabe sengidlulisa amazwi enduduzo kowesifazane owangitshela kamuva ukuthi uyinkosikazi yakhe umfundisi. Wathi kumele alungise izindlela zakhe nenkosi aqhubekele phambili ngempilo. Wabe sezwakalisa amazwi amaningi okubonga nokuthokoza, waphinde wabonga nakimi. Siyabonga egameni leNkosi uYeshua. Haleluya.